Ukuthi kunjani uma ujuma kahle, ukuthi kunjani. Bengenibuka ukuthi kunjani uma ujuma kahle, ukuthi kunjani. Ingakho ngithi ngihlala nginje phela mina nginsizwa, ngihlala nginje, ngihlala nginsizwa, ngihlala nginje, ngihlala nginje, ngihlala nginsizwa, ngihlala nginje, ngihlala nginje, ngihlala nginje. Ngiyabonga. Phela mina nginsizwa, ngihlala nginje. Phela mina nginsizwa. Hawu. Awukanti ujuse ngane ungazobheka phezulu. Awunamahloni. Ucabangani umntwana wethu? Sengishaya, sengigwaza, sengikhipha, senginyathela. Usuzuda nesigubhu-ke manje. Ngihlala. Hawu, indlela yami ukuthi usuzuda nesigubhu sawo. Sengibamba, sengigwaza, sengikhipha, senginyathela. Okay, nkosana, khuluma i-first class. Ngihlala nginsizwa, ngihlala nginje, ngihlala nginje, ngihlala nginsizwa, ngihlala nginje, nginsizwa, ngihlala nginje. Ngisuke emsebenzini phela, ngithola umsebenzi. Ashisa. Singagodla phela ukuthi manje. Wemfoka Sibiya. Mangikhumbula ngaze ngicabanga. Awuke siphume ngaso sheshe singafiki endlini. Sukela ngikula. Hayibo Makheza. Ngikhumbula ngaze ngicabanga ukuthi ngiyothandana nomuntu obonisa yeah wonke. Yeah, wemfoka Sibiya. Ngibona ngiya lena ezweni lasendiya, engibizela emabhiya lele wehlase nokapatiya ayo angahlaziya inhliziyo yami yagiya ithi igama layo Maria, ithi yake yahlala ngaseBeria. Ngilambile. Kababo, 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 nakhulumi ngobuthando la ngehlula uthando, yeah. Hayibo. Sengimbonile. Sikhulumile. Ngayuvumile, sengiqomile. Sengimbonile. Sikhulumile. Ngayuvumile, oh, sengiqomile. Sengimbonile. Sikhulumile, ngayuvumile, oh, sengiqomile. Wemkhulu. Siyadonda la. Angizwa. Awehlise i-volume Snake. Wesine sokubhonya phela mina. Manje usuzwela ukuthi Angizwa. Ukutshela Bathi Snake. Listen carefully. Kadokotela musangena nje lana siya kuphi? Esinje zokusakaza ngempama mina. Ngeke, khohlwa. Ngizomshaya. Ngeke. Akaphike phela nethi ngeke ngimshaye. Ngeke uzomshaya. Ngizokushaya Snake. In my present ngeke. Lapha ngicabanga ukuthi ngiyanesaba. Namhlanje ngiyothatha amaphilisi kadokotela. Hambe uyothatha. Hawu wemkhulu, kanti ingani singagcela dokotela mase siya endlini, ngoba vele indaba sizoxela nje iphilisi buyi. Yini indaba ubuye endlini sazophinde ubuye dokotela, yini singaqala dokotela sisendlini? Unasine wena nomlomo omude wena itshiyane. Ungcono wakhe kunowakho. Owakho uma. Phansi ke. Nakho dokotela. Ngiyehla mina la. Ebo, cela ufike sisi sami. Ngiyacela yazi. Kahle phola wena mnyamane. Ebona. Bona bo wena sunempika nawe. Nami ngiyehla. Angeke phangise ngani mina zami izinyawo zokwehla ngazo. Wemfo kasibili. Asazi phela. Siyangena thina uhlangana kwenu. We mama. Kule khona toilet la. Kade udla ini kade ngoba uney'nsini ey'bomvu. Sinena. Sigqoke kahle isigqoko. Sinena casa lapha ngaphezulu. Wena nekipa enkulu. Eyi musuku ubhatha. Phela mfethu Sanibonani mafelokazi. My follow me back if you get a chance. Ngizokusiza mina ngifollowe back ngoba lo akanasikhathi ngitshela uLondi. Sengikufollowile ke back Bohanga. Uyadayisa dayisa namanje. Letha ngiyodla ngephisi. Ngiyodla nje ngifuna bebuye bengafici lutho. Uyodlani? Ngizokufollowa back uma wena ungifollow. Yeah, sengikufollow. Asine don't do that. Ngoba Sizongibamba phela yami lefoni. ungahlona babe bekufollowile nje wena ungafuni bafollowa back. Hi. Sengibonile. Sengibonile. Iyabona-ke mina ngisafuni. Usine, Tshela wena. Now we close the double bed. Intandokazi sawubona. Ubusa engaphakathi. Thank you. Ngiyaphila nani? Ake ngikwazi ukumbiza ubhizi. Ubhizi guys, usukudokotela udokotela. Ngiyakubona Mbeje lapho-ke. Sawubona Mbeje, sawubona bhuti uMbeje. Hayi bhuti uMbeje, suka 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 engizoyihlalela. Hayi bo. Yini? Suka suka. Nasile uphethe. Wait. Awudumise imoto lento sendla ingoma. Angikuboni lokho. Iyayithanda live. Hawu. Ngisengizocinga wena nje bhuti uMbeje wena nje uvesane ungangiphenduli. Ubhale kanye uhambe. Ngicela umlomo sine. Letha. That's okay. Eh. Yazi lo nto uyanyanyisa yezwa. Kuyafana musingenzi lutho. Sengimbonile. Hayi Mbeje. Phendula la. Ngizobona njalo ubhuti uMbeje usezobhala nje bese yahamba engasabuyi. Ha uthi khilondi. Lo mfethu azingiphethe ekhanda mfethu azifuna ukuvula Siyazi na ungilama usho ungilama. Wenza. Hayi bo. Uphethe iqolo. Sengimbonile. Sikhulumile. Mwa. Mwa sisi. Mwa. Kanti ucinga ubani? Ha. Ucinga ini kanti sina ngisho hlezi phambili. Into zakho zonke ziphambili fokofo. Hawu yeheni webantu. Siyela isikhwama sami usho ngokuwa ngomkhwama. Kanti usina ucingani? Hayi bona legunya lihamba. Sine mfethu kuze lihamba. Wena mama. Wena mama. Yehlephulelane. Sinecuphu ishu lomqamelo usuku uzokwenzani la? Angazi ngisukele. Ubelele nje baba ukhathi ngilinde ngiseklasini. Ngadla nje mina ngumastand walapha ekhaya kade ngingayanga eklasini. Hayi shutha wasekho kamagunye lami ngedwa leli gwini. Engazi lento. Nami yami ngedwa le nto. Ngiyadla mina ngihlephele. Hayi bo! Hawu Snap ungayenzi leyo nto. Ngifuna ukuthi nangisho igunya lakho qhubeka nalo. Mina ke sisi. Mina mama. Angisathandi. Hawu Sine ngiyacela sisami. Ngifuna Cha wenze ukuthi mayicela phela ufuna ukuthi enze njani isangane. Ngunzana Mfethu ungayenzi leyo nto leyo. Kodwa ngishela nje ukudla kwamngani ngikhande nje. Mina usuka la. Oh la next year. Azwanga mnandi yahlupha lo. Suka Na wenzani ngihleli kuweni. Uzongilimaza. Suka. Awuphinde. Ngizokutshengisa uma wakho ukuthi washona kanjani. Suka. Limaza. Suka. Ngilimaza wena. Suka lo. Sine ngiyadlalisa mfethu sengisuke nje. Suka la. Suka ngipitshile. Suka. Suka lona. Suka. Suka. Kade ngisuke ngishonele. Lima mo. Okay. Yena sina uyalimaza. Hlala uqonde. Hlala uqonde. Nganifuna ukuthi amaphela ami lawa kade yini mfethu. Hlala uqonde. Okay, usagoloza kanti. Bebe. Ibaleka mfana iyathuka. Okay. Ngilimaza sineho sheka. Usheka nawe hlehla kanti uyaphila kimi. Ngathi ngafike elibuze makabuye kekhe ngizothi lidliwe mina. Ngifuna ikhekhe zacile vele. Awusudlile uyayithanda le fish. Eh fokofu nqiba ungidlalisa. Mina ke siswami. Ngizokuhlephulela. Guys, bukani Eh eh. Ngayisho lento ngizoze kukhuluma iqiniso mina. ngithenga ni Wena Mina mfethu. ngumndeni. Ayithenganga lento le. Yanele ulondi neyanti. Ngeke bona angilukanga aluko ubunaka. Ovule lapha sine umbhekithisho. Wena kahle mfethu awuhlehle ngivula imoto kuyashisa kanti yini? Once the Bluetooth device is connected successfully. Vula amawini oyigwala. Wenzani manje lowo njalo? Di right sinena. Iyazi. Point. So Abulelo. Uphuza ne-akhi liyakhe. Angizokuceba ngempela. Uzongenzani? Bangithi ngiyibizele. Uqombolisa ikho inkomishi lapha, otherwise ngizoyiphuza ngomlomo. Phuza ngesigubhu sami nje masongo. Sekuphi? Mina sinike wena athi usidla nje isipho sakho kanti. Mina ngisilahlile. Phuza sami. Eyi cha mina. Tshela loo nto sicela ukuphathulwa kithiwa izolo. Hayi ngane. Hayi. Ngiyamvumela ke ngoba Yazi nje ngiphuzisa ukubona lento bengiyithanda. Let's. Ngiphuzisa. Yeah, Jim, come on, good. Yeah, that's a good one. Sinengxoxo ngomva lapho ngigcine ithishi yinje enzima. Ngivula lapho. Nginikeza amawaphi. Ngiyakulaya wena kuba ungivulelile ngabe ulimalanga. Ungisele sikhwama ngicinga imali. Ngiyokuceba. Ngizokuceba. Eish, angikwazi yeziphuma. Usilima wena. Ucebo lona. Yafana ngoba ngizokuceba nje. It's not like uzongishaya. Hi guys, hello. Hi guys, hello. Amizani ngizokuceba ngikutshele njalo mina. Sinecima sisa sisa. Uthi ngifone baba ngitshele. Musuphazamisa umuntu omdala wena. Kusukela ngikula. Asikhona isitolo sibonile. Yeah mama. Wabu naye mayifika endlini uyayithola imali zami la ethi yena kumele amhle kabi. Ufuna ukuthi singamnathi imali uyantshontsha. Mara ngiyafana mina nje. Eh mina ngimuhle kabi. Angifani ngime nalo. Angisile nje angimnyama njengekhokhi mina. Angifani ngime nalo. Yena muphi mamthetho? Sinamthetho. Awuzosibonela isitolo leduze. Sina. Sikuphi? Sina. Hayi bo uyahlanya isiqhamuke ngakhona lapha ngisibona. Ngizokugonya. Ubuwede ngiyomthenga ngoba inami umuzi bekhulu. Umthengele ini kunani esingekayisho? Khona ibhanana? Ukhona. Asambeni phela sisi. Uhamba ngani? Kade uhambe ngani? Ngihamba ngeenyawo nje ngithi mina uhamba ngayiphi imali? Mina nje imali. Ngizokuceba phela mina ngizobona. Ngoba simkhombisa nje sesameni. Awu uqaqile usubona ngayo. Uhlezi qaqa lo. Uqhaqheluke qhaqheluke. Wena Behambe nje le town. Ubani uphuzile? Shame noma ekuhlupha lonto uyahlupha. Ha. Yazi yazi njengoba bengazonqaba nawo wakho umuntu sebenzi. Ubilile wena. Nakho thatha. Ububa yomjova. Oh, kusajova. Siyaphila. Sinayithanda bona zima wipe kanti isho indaba usho ngathi awufuni. Awe. Yebo. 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 Yazi ngajabula enhliziyweni. Kunini ngincenga. Angiwathandi nje ngiwafanele kahle. Mom. Understand. Sibathandeni. Angikhuzeki. Ngihlale kahle. Senqula izivalo zabantu. Athi ngisusa i-makeup. Hey, mina ngizosho kubaba ukuthi wena ubufuna ithishu wanganqaba wayivulela. Nakubuwa. Nanguyanda. Umbethu usehambile la. Faka kanje ya. Kanjani? Ufaka ngathi uyakuvala. Awumusa ukuthi size nawe qonda lethe endaweni ezi-right ethi uyahlanga. Kanti namasonto lana. Unesinebe ubilile. Mama. Ngifela ukuthi baba uzobuya. Emabhema. Wesine uyisilima. Buka la. Ngikufakele. Ehlokaba nje. Ish, Ubona-ke isiphi Yebo yando njani? Bafethu ngicela ngifakele. Wesine musa nje umsindise. Uyabona into le la ufake mina la. Ufake kuzohamba la. Kahle ngisithuthisa. Hawu cha mina uyangibhayizela mfana. Kanti wenza ini ngoba ngilethe ngezinkheni ungaqondani sawuyahlanya. Ngicebo. Hawu. Ngicebo buya buya. Ngikufakele. Lalela. Ngikufakele. Cha ukuthi nje ngithithizela. Mama. Uphethe lento yami. Yabo uma ungaba nesineke. Njengokufanisa. Baba. Hawe, buka lena ikale kanjani? Hawu. Hawu cha shame siyabona amanyala. Sigcine ubaba kabu. Cela ngenzela lapha sekhona ngifunda lapha manje. Siyekele ke right. Sigcine. Awusinewenzani kanti uyahlanya yini? Ekhuzile kodwa khona ngizoyiphinde. Ngibhizi mina. Kodwa yini nje lona? Awuyazi ukuthi kuyafana. Isitabane sakho. Abafethu, isameni kanti. Ngoba phela ngingantshela ukuthi nje isitabane sesihlukana naso kwaphela. Isono sami ukuthi le ndaba nginixoxela manje. Sanibonani, yebo. Ngicela kudala ngangixoxa le ndaba ngoba ngabe seneyikhona. Sine, ngithe ibeke phansi kodwa ngiyifaka uma ngifika endlini. Isitabane. Ubu uyojova sikulindile. Lona ngempela lingena kanjani? Ukuthi nje wena ngizithule futhi. Yabo manje sengizokusakaza ngempama. Lona futhi bengena kanjena la. Angithi yabo lapha kuzongena kanjani lapho ungaqondani kangaka. Bengiqonda ngisekuphi kanti lona la kumele kuhambe. La, yabona lapha. Malapho-ke loo nto leyo kumele uyifake iqonde. Iqonde one side then izoyihambela kwelinye side. Manje linali side lona nayi buku ngihambisa kamnandi buku iyatsheka kulolu side. Thina sibona ukusukuma la. Ah, akaphemanga gorgeous. Yazi Sine uyangicasula. Ibeke leyo nto phansi. Ukuthi ngifihle ubaba wena ngibona. Hawu ngeke ngizosho phela mina besafika nje. Cha mina ngizosho ukuthi wena. Usazi-ke. Kwakumele usi Sinecomfundela mfethu angikuthi. Senginamathisele imoto yabantu ngovaselina hayi. Unenkini. Bese ngiyawutshinga. Ayinyanyisi. Hawu yena ulahlaphi? Ufuna nini la? Oh. Kwakumele usinkombe. Cream, yebo chocolate. Siyaphila madingiswayo njani? Hayibo umfana lo uthi madingiswayo Namantombazane. Yebo nesilimo impilo lo ya. Intombazane leya. It's fine but sonke intombazane. Bilile. Asimlala ke mina manje ngizimba sekuseni. Ngicela ungifakela phela. Ngizanoni. Uzongifakela. Ngibuya nga. Wena nje awukwazi nakufakela kumane uyangiphaphela nje. Sinyehle. Iso liyakwehlura. Sikhulumile. Okay, sambona. Yebo. Seyayifuna. Ngidlala uyayifuna ngiyazi. Ngashiwa. Question. Nendima. Yazi. Faka phela. Just give me some time. Yes, baba uzofika ithi isiqhaka. Akahle faka. Kubheke ngedolo kanje mefika. Enasinema nyala lawo ke. Ngizokwehla nje idede ledele ngibuyele. Ngidlani manje mina ngathi. Ngisenudlela ngami. Faka ledele. Ngisenudlela ngoba ngashonelwa ugogo mina. Sengimbonile. Kanjani ihotela noma Sikhulumile. Sine ukuthi ngilambile. Eh, ayi ngincinye we mama we. We mama we mama we mama we. Yazi lonto. Ah, copepetsa. Cha umlomo wami umanyanyile. Awu ngathi sibani. Sivuma nengoma makhanda onyoko. Hawe. Khanda likanyoko. Sengimbonile. Ifake lento le. Khulumile. Ngithoni uyakwazi. Ngiyathetha. Sinqomile. Njalo. Njalo. Njinde. Yebo nini ngicula lento. Hawe ma, bafethu, bese ngikhohlwa ukunixoxela. Ngixoxela indaba yesimanga. Simanga sento. Nakho-ke uhlezi ulambile. Nje wona mpilo. I hope uyojabula mhla ngabulawa indlala. Ngithe nje ithuna lendlala liyoqala ngami emhlabeni. Kube sicela ubhuti asifakele yazi. Semficala ngayo. Sekunini ucula lento. Kunini. Ngicula lento. Ngilale. Asuku suku. Ngiyayela. Uthi ngihambe ngiyolala mfethu. Manje uphaca wami usushonephi? Ngidlule ngale kamuntu. Eish cha ngikhathele mbana. Ngithi uyangithanda. Amainga inga. Yeah mama. Enjalo. Awunjalo. Ngingitshela into eyodwa. Sekunini ucula lento. Kunini ucula lento. Ye. Yabona mhla. Ngisilalele. Peace. Sine ngibangela umsindo. Faka lento. Sineyiyeke lento sizonginyanyisa ke manje uyezwa. Awu. Sinena yinga. Hawu Sine mfethu uyarasa yini kanti? Ngibukela amazwi ayibani. Eh, cha ngeke ayifakeki ke lento mina ngiyayela. Na sisana ngawaphi? Ne, lapho. Liphi wipe? Hayi bo, wesine. Sinena. Liphi Yebo. wipe osebenzisile? Nazi. Sine Eshe kuzofa umuntu. Eyi, uma ngingena kubaba ngizohlala nje. Ngiyamethemba. Lona izovele ihle ngaphandle cabanga ukuthi sengihlale kanje. Ngingasanyakazi. Life yakhe ina zero. Kanjani? Wey gogwami. Hey mina sengilambile. Mi. Ayibo ayibo ayibo. Mina. Yes, how? Uma lo live mina ngikhathele mina. Thatha ifoni. Noma sinokhabhiyoni lona. Kabi ubona ithi indawo yaphambili. Ide. Hello. Oh, my Hello. Ngikhumbula.